Behelela ngiphinde ngamukela le channel ehamba phambili inkezo mina ngufeza intuthu ngakho manje bathi ilaspo namagumede mhlabe ukuthi usemusha la ekhaya uphinde futhi ngicela usubscribe ungakhohlwa ukucomment nokulike kanjalo futhi nokushare okuyikhona okukhulu kunakho konke bafethu inkaphani omculo wamaskandi laphana phinde abe ngumhlelo omcimbi khuphuka nezakho sibona inkunzi ungelovi laphana okuyi-VRO Vees Royalt Organization isikhiphe istatimende mayelana nesehle senzeka laphana nge-24 laphana ke nekathi insizwa ungelovi live ku Facebook ekhuluma ngendaba yomcimbi nje ikhuphuka nezakho lokhu ke kwenzeka lesigameka abantu abaningi bebalindele impela ukuthi khona azokuphawula kwanaye ngathi live impela khona wakushoyo kodwa ke washo ukuthi usazokhipha istatement esiformal laphana azosibhala nje esiphuma nasenkaphanini yakho le statement ke esibhala ukuthi we note with regret the incident that occurred on the 24th of April 2023 during our usual live Monday session on behalf of Vees Royalt Organization. We are deeply saddened by the behavior shown by Mthandeni ngoManqele. We did not expect such from neither him nor myself. We are currently seeking legal counsel and thereafter we shall be able to act accordingly, and we believe that we do have a case to tickets bearing Maskandi fan and those who are still due to buy. We can confirm that for the main event all necessary security measures will be placed, thanks to all those who have shown support to us since the incident happened. It means a lot. Ubhale kanjalo ke bafethu laphana iVees Royalt Organization okustatement esikhiphe iso laphana mayelana enesigameko laphana esenzeka ngomsombuluko echaza nje kafushane ukuthi ke baxolisa impela mayelana nokwenzeka nabo bekade bangakulindele laphana ukuthi ke kungase kwenziwe ilomculi othandwa abantu abangaka ukumthandela umfo kaManqele. Wasephinde ecacisa ukuthi ke uyabonga nakulabo abathe baqhubeka nokusupport umcimbi emva kokuthi ke kwenzeka lesi sigameko bangaphela amandla kodwa ke ba-understand. Wasephinde futhi ke kusho nokuthi ke laphana ezokuphepha zizobe zikhona zizobe ziseqopheni eliphezulu laphana abantu nje abaqhubeke nokuthenga amathikithi bayosupport umcimbi omkhulukazi okuyikhuphuka nezakho. Namhlanje kuthini wakho ukuphala lolu daba? Ake sihlala lapha na comment section ungixoxele kabanzi ukuthi wena luthini olwakhuvo ngalolu daba. Mina ke ngila sponsor ngiphuma kanjena kodwa ngiyakuthembisa futhi ukuthi ngiyabuya futhi ku-video elandelayo ngesikhathi esilandelayo. Kwakho nje ukusubscribe nibe nosuku olumnandi, ngithanda kakhulu.